Nasi isiprofetho esiqonde ngqo Okhosini FM. Kuthiwa ngisho ukuthi Okhosini FM usazofiwa unyaka nonyaka. Usazophuma umphefumulo unyaka nonyaka. Usazongcwatshwa unyaka nonyaka. Isizathu salokho ningilalele kahle. Angizili ukuzofuna ama-followers, ngikhuluma into eserious, ngikhuluma nento engitshenwa yona noma nento engitshenwe yona. Kuthiwa angisho ngoba ngibona kunomuntu kwi-management ohamba ayolanda isithwalo, kodwa mayelanda isithwalo ulanda isithwalo sento usengazathi kuvusa umuntu, wayeselo umuntu ephendula isilwane. Wayese ethatha lento wahamba wayifaka phakathi emsakazweni. Kune-passage enkulu la kudlula khona wonke umuntu. Wafike lento wayifaka lapho. Uma eyifaka lento lapho, into eyenzakalayo kwakumele ukuthi-ke inqubomgomo yalesilwane esasilandile bekumele ukuthi unyaka nonyaka kumele Ukhozi FM kube sengazathi kuhlela umcimbi, kwenza umcimbi okuzohlatshwa khona inkomo ukuchitheka igazi. Kube sengathi kwenza umcimbi nje, kanti cha, kuhlatshelwa lesi silwane. So njengamanje lo muntu owalanda lento akasekho kwi-management. Into eyenzakalayo ke njengamanje lesi silwane sesiqala siyayihlabela sona ngaphakathi emsakazweni, sithathela abantu esibafunayo siyayihlabela sona. Kuthiwa ngisho ukuthi lento yokushonwa kwaSokhosini FM angeke ize iphele manje ingakalungiswa lento ukuthi kususwe le yanto eyafakwa lapha emsakazweni. Kuthiwa ngisho ukuthi ukufiwa konyaka nonyaka ngeke kunqamuke ingakakhishwa lento eyafakwa lapha phakathi emsakazweni. Wenganza kwethu okushube kakhulu ke lapha na ke mangabuza isiprofeti esikhona ukuthi ke emsakazweni Ukhozi FM kushube kakhulu kunento kubele ukhishwa lapha ukuze ke kunqamuka ukushona kwabasebenzi bale station Ukhozi FM, njengoba kuzokhumbula ukuthi ke unyaka nonyaka lapha ukudlula abasakazi okanye abasebenzi bale station ngendlela engaqonda kale ke lapha mangabuza ukuthi ke kulento yafakwayo umuntu ongasekho ku management into ekade ezama isithwalo mhlawumbe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Uhlane comment section ke ngizothi luthini olwakho uvo ngalolu daba. Ngilesponsor ngiphuma nje na kodwa ngithemba usunyaboya futhi nezidaba ezilandelayo kuvideo elandelayo. Okwakho ukusubscribe anisiphathe kahle, nibe nosuku lomnandi, ngithanda khona.